Yo. Kodwa uyaqonda ukuthi kade ngifastela wena. Uyaqonda kodwa lokho ngifastela wena. Ngoba bengifisa ukuthi ngithole umuntu ofana nawe. Yonke into ewena ukwakhiwa kwakho indlela ophila ngayo amaphupho ethu ayafana siyinto eyodwa. Ithambisa inhliziyo ntokazi. Mhlasimpe uzongibona ngelinye iside. Mhlasimpe uzongibona ukuthi ngumuntu obalulekileyo kuwena uma ngabe ususeduzane kwami. Ngiyazi khona uyaqala ukumbona futhi kunzima ukuthi ungitshele uqala ukumbona ukuthi uyanginikeza uthando. Ngoba kwesinye isikhathi abafana uthando badlala ngalo, kwesinye isikhathi umuntu uthi uyakuthanda kanti ufuna ukuzokuhlukumeza. Mina ngisoze ngakuhlukumeza. Ngithi mangabe ngibona wena ngibona imbali lapha kuwe. Sometimes ngiyasaba usine kumele ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Silet Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu 2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Nokuthi kuyabanda ke sizwa ngani thina la eThekwini silele ngababili abangalele ngababili njengamanje bazohlangana la kwishow khona bezolala ngababili. Greetings, hello, hi, kama lami kusinengwa kanene. But of course, if we VIP asemhlabeni, then you get to call me Antama 2000 and I will be your host with the most, doing the most right here on Select Africa TV on I Have a Crush on You. Please do remember it is season 2. Ngiphakeme ngisemthini ngathi TV yasesibhedlela awuzungenza lutho ke ngivukile phela. Njengamanje sovusa abanye abangakovuki. Mangabe nawe uyafuna ukuba mavusana khona umuntu ofuna sikuvuse ngayo ungasabi sibhalele on the email address down below sokwazi ukuthi nawe sikucoshaqoshela umuntu nje kube ngazathi uyoshopha yabona into engishoyo because Select Africa TV izokusetha. So if you're looking for a partner, a romantic partner, a friend, a work colleague and you know ukuthi ufuna bani but uyasaba mhlawumbe ukukhuluma naye nokum approacha, please do write to us and sokwazi ukuthi sikwenzele ivar. Njengamanje ke speaking of ukwenzelana ivar kunabantu abasibhalele on the show abathe bacela ukuhlanganiswa. So today things happened differently because none of them know each other, but both of them were like, oh, I'm single, I need a partner. And then the other one was also like, oh, I'm also single, I need a partner. Uyazi ke nawe ukuthi 1 + 1 equals to 2. That's why bazobe be like bo2 mangabe wena uyi1. Abantu size ngabonke namhlanje uNomfundo ubhalele ucelo wakhe. So hopefully yonke into izohamba kahle ke. So you join me as we see ukuthi i-date yabo ya today izo unfolda kanjani. Please follow us on social media. Don't forget to subscribe to this awesome channel. Like this video, drop your comments and tell us what you think. Nami ngikhona enkundleni zokuxhumana ngusinengwa kanene. But of course, if we VIP asemhlabeni, then you get to call me Antama 2000. Okwamanje asamsobona ama 2000. Sanibonani, igama lami ngocela ukwakha wakachonco esibongo. Ngibhalele le show ngoba ngifisa ukuthola umuntu engizothandana naye noma engizohlekisana naye. Ngike ngibona abanye besizakala mokuthiwa mhlawumbe babhalile nami ngase ngithi hayi ake ngibhale hleze ngingamthola umuntu engiwazi ngithandane naye ngoba esikhathini samanje ukhona ukuthi singene othandweni nabanye abantu siphinde sihlukumezeke siphinde sithola abanye. Ngithe ngoba ngibhalela laba hleze sengiyothola umuntu okuthiwa hayi ilona bambo lami ke lo. Okay, Celu. So umuntu ozombheka la namhlanje ufuna i-relationship ibe kanjani? Usufuna ukushada noma usafuna ukujola nje or mhlambe uzo take it slow per day nizobona ukuthi kunifikisa kuphi? Like what are your intentions with finding the person that you're looking for? Umuntu engizohlangana namhlanje iphupho lami ukuthi kube umuntu ozoqonda ukuthi mina njengamanje senginamaphupho ngifisa ukuthi uthando lwethu luye phambili ngigcine ngishade naye ngoba othandweni sengihlukumezeke kakhulu and sengifisa ukuthola umuntu oqotho ozazi ukuthi ufunani empilweni. So usufuna umuntu ozokwakha naye? Yebo ngishada. So ucela ukwakho ufuna uzocela ukwakha. Uzovela akhe. Okay, seeing that you don't have a specific person ombhalele on the show, you were just looking for a person. Imaphi ama qualities ongathi wabheka kumuntu wesimame makuthiwa nje ubheka umuntu ulindele namhlanje ukubona umuntu kanjani ngizothi yipi type yakho kwezothando? It could be type ngokwama looks ne appearance, it could be type ngokwe personality. Ngibuza nje wena uthi mawubheka umuntu osifazane ubheka umuntu njengoba uthi ufuna ukwakha nje ngokwakho umuphi umuntu oright ukuthi ungakha naye? Umuntu wesifazane ozothileyo ohloniphayo oyihloniphayo futhi naye okhuliswe ngemfundiso obaziyo abanye abantu futhi obazisayo abanye abantu noma ngasiphi isikhathi
ozokwazi ukuthi omunye umuntu ubalulekile kuyena. So awunandaba nalezi zinto zokuthi uyi-dark, uyi-yellow bone, unama-dimples, unezinqa, ustrapper, mude emfishane, as long as nje kumuntu ohloniphayo owazi abantu onomoya omuhle. Hayi akunankinga nalokho ukuthi nje ngithola umuntu lo engimdingayo ngoba phela inhloso uthando la ukuthi umuntu wakheke kanjani, umuntu engakheka kahle eme kahle kodwa uthothi unenhliziyo embi, lokho ke akusho lutho. Okay. So sekuphela isikhathi singakanani ubheka umuntu ungenaye? Hayi uphelile u2 years ngimbheka angamtholi nengithi ngiyamthola uyayibhedela. Angihleki Nkosi yami, angihleki but angihlekisa le part uthi nothi uyamthola uyayibhedela. And then ngokwempilo ubhizi ngani and ekuphenduleni lo mbuzo ngifuna nokucheck ukuthi lo ombhekayo are you specific ngokuthi nginokubona abantu besilisa manje bafuna umuntu wesifazane osebenzayo anisayishayi ngempela ke manje ngamantombazana angasebenzi yabo. So ngifuna ukucheck ukuthi wena ngokwempilo if you don't mind ukuphendula usebenza kuphi ubhizi ngani and lo muntu ombhekayo ufuna kuba umuntu osebenzayo yini noma awumind ukuthi uyafunda noma awumind uhlamba kenzi lutho nje uyihlelele empilweni mhlawumbe usawucinga umsebenzi akawutholi noma akawucini ukucinga ufuna umuntu wesifazane ngokwezinga lempilo ome kuphi. Hayi kukhona la ngisebenza khona ngiphinde futhi ngibe neorganization esiza kakhulu izingane yabo. I-NPO? Yes, NPO. Okay. Umuntu wesifazane engimdingayo umuntu wesifazane ngisho ngabe akasebenzi kodwa emezoba nothando ebe namaphupho ngempilo ukuthi uyafisa ukuthi ngelinye ilanga kube ukuthi uhleli sakhe nawo umuzi ilo muntu wesifazane kanjalo anginakho ukuthi uyasebenza mabe umuntu wesifazane lona nje ngimdingayo noma ngabe uhousewife wakho nje avukele nje ukunakekela wena Nkosi yami akwenzela ikhaftini uyemsebenzini right nje as long as nje eyazi indawo yakho right. Uma ngabe ngihlonipha nje nginikeza uthando njengomuntu wesilisa ngoba thina abantu besilisa siyathanda ukuhlonishwa nokunikeza isikhathi uyabo. Okay. No kukhona intokazi esikuphathele yona cishe ngathi intombazane then I remember ukuthi ayikho omncane ngaleyo ndlela. So ikhona intokazi esikuphathele yona ngiyacabanga ukuthi uzeyithanda ngoba nkathi usibhalela wachaza ukuthi ufuna umuntu kanjani. So nathi sizamile ukuthi sikumatche naye usisi lo. But ke phela iyodwa indlela yokuthi sifind out lokho ukuthi simbone uhlale phansi naye nikhulume nibone ukuthi niyaclicka yini. Ngokucabanga kwami I think inifanelene ngaba i-couple right but wena kuzoba i-judge la lapho ngenze ukuthi ngirong yabo. Njengoba ngibuza wena ngifuna nje ukudouble check ukuthi lo muntu esimlethile uyawathika ngempela lamabhokisi owachazayo. Uyawathika mengilalele but njengoba ngisho mhlambe mina ngirongi uwena ozozibonela masuhleni naye so asihlangane naye usisi lo engikuphathele yena umbone. So ready? Hayi ngiready. Unjani ukuthuka uzobona umuntu ongamazi nakakwazi awazi ukuthi uzohamba kanjani? Hayi angithukile ngabe ngiqamba amanga kade kwasangilingeka nje kodwa mhlambe lo ulethe uNkulunkulu. Khulile kulethe uNkulunkulu into mayinathi phakathi bokwazi ke nje ukuthi yona into right. Yeah bye. So sengamlanda umbone? Hayi ungamlanda ekhinkinga. All right, danko. Welcome back to the show. You're still tuned into I Have a Crush on You Season 2 right here on Select Africa TV. Igama nguSine Ngwakanene. But of course, if we VIP emhlabeni, then you get to call me Antoma 2000. And right now, I'm not alone. As you can see, I am with the beautiful, the gorgeous, the lovely looking Nomfundo. Yeah, Philo. Yeah, Philo Johnny. I'm alright. It's always nice seeing familiar faces on the show. So I've never thought you and I are gonna bump into each other on the show like this. I mean, but it's live, so I'm just like, oh, it's you. You're still looking pretty. we don't change, yeah? Yeah, I know. So thank you for coming through. We received email yako and we received email yako. For the first time ever, we are dealing with a couple engazani, and it's also interesting on our side as well because usually abantu ababhala on the show kuthola ukuthi umuntu abantu abazanayo or lo bhalayo uyamazi lo munye. But case here it was a different story. You wrote to us just looking for a person, he wrote to us looking for a person. So we're like, "Aw, asibahlanganise because both two bayicingela." So I want to check ukuthi unjani, how nervous, how excited are you? I'm nervous, I'm excited. Konke. At the same time. I don't know phela nami ukuthi ke ngizo expectani ngizobonani ngizotholani but all in all nje. And ngisathi ngizokubuza uthathina ama expectations akho but you just said awazi now. Angazi nami. Mina I just ngifuna indoda nje. Oh. Awunandaba nento eningi. Ungayitholela nje wesilisa. I did. So is there a specific man you're looking for in terms of his physical appearance, in terms of his personality, in terms of their brain and the way they think, the way they function?
or you just want a man? No, phela obviously kumele be stable. I mean, Stable emotionally, financially? Emotionally, financially, konke njena. He must be loving, he must be tall, dark and handsome. So if it's not tall, dark, and then somebody's loving, then what? What happens? Give me a chance. Yo. So on. So it's not a deal breaker, would he? Nah, not really. As long as he's loving, As long and as what he's other loving, personality nje. traits are we looking for? Nje, a family man. Umuntu okwazi ukukhuluma. Oh, he must be able to communicate with me, like understand me, understandani nje, yabo. And then kids, does it matter if he has kids or not? Ah, he mustn't have kids. Angifuni ingane. Manje menazo. Sobone. Sobone. Uzobona masubona. Yeah, You don't have sobona. kids. No. So reason yakho ungafuni umuntu onengane nawe awunazi ingane. Yeah, apparently stressy and angikho ready Awukho for ready. stress. And you didn't dodge a teenage pregnancy to become a stepmom. No. Okay, so the guy I have for you is dark-skinned, he's handsome, he's tall. I'm just not sure how tall. Like, I'm not sure what kind of tall are you looking for. No, you must be Because taller now than you're not me, short, because you're also obviously. kind of tall. You must be taller than me at least. Singalingani. Ningalingani. Yeah. I'm not sure if but he matches the other boxes, and he's very loving and unomoyo pants, like ngatuna mahloni-ish. So I think already he's ticking most of the boxes, but I don't want to reveal too much because you'll get a chance to meet him yourself. And then uzobona wena ukuthi ama-box asathika noma wothika ama-box noma kwenzakalani. So are you ready to see the guy? Yes. Nervous? I'm nervous. All the best. All right, you don't go anywhere. Stick around to find out. Are they connecting? Are they not? If not, then what happens next? But we'll get to find out all of that and more right here on the show. Please do remember to subscribe, like this video, drop your comments and let us know what you think. And follow us on social media. But for now, let us follow iLove Story. Yeah, Nomfundo, no Celu. Ubona ntokazi njani? Ngiyaphila njani? Awu ngiyaphila nami ngaze ngajabula ukukubona. Bakubiza ngubani igama? Nomfundi igama lami. Awu Nomfundo. Hayi. Sibongo? KwaKandaba. Wakandaba. Yeah. Awu ngabe ngiyakuthakazela manje angizazi No, it's fine. Yeah. Thank you. Hayi mina ngicela ukwakha abakachonge Sibongo. Ngidabuka le eshow. Ngiphalele le show ngoba bengifisa ukuthola umuntu wesifazana oqotho ozazi ukuthi ufunani. Uyabona mangabe ngibuka uyena lo muntu wesifazane lona engimdingayo. Uyabona? Lo muntu wesifazane obuke engathi uphansi. Umuntu wesifazane ongathi noma ngathi usenze icala ongeke uzombone ngendlela ozothenga ngayo. Uhlala kuphi ntokazi? Ngihlala ePhantitown. Uhlala ePhantitown? Yeah. Oh yeah. Noma ngeke ngize ngithi ngalo ndlela ngoba ngiqala ukukubona sengizothi ngifisa ukukhuluma okuningi. Into ibingiletha ngize ngicine ngibhalele ishow ukuthi bengifisa ukuthi unginikeze isikhathi. Isikhathi sami. Bengifisa ukuthi empeleni mina nawe kube ukuthi siyathandana, yabo? Ngiyazi khona ka ungazi kodwa uthando lami ngendlela sokuhlukumezeka ngakhona lufisa noma ubani umuntu ozoba nesineke, ozoba nothando. Uyabona? Ngithi ngabe ngubuka weyilowo muntu lowo. Ngixolisa ungabe ungibona njengomfana othathekile, angisiyena othathekile. I know. Shuthi bekuwena lo bengubona ephusheni esuku. Uzibonge wena nje uyokubona ephusheni. Mhlawumbe bekuyimini. Hey. Mhlawumbe bekuyimini. Hayi masuhleka ungihlekela kamnandi. Awe man, ngiyabonga. Serious. Ngiyabonga. Iphupho lami lodwa. Njengoba sengihlangane nawe ngibhalile ukuthi unginikeze ithuba. Ungiqonde futhi ukuthi ngumfana onamaphupho empilweni. Uzazi ukuthi ufunani. Mawuthi namaphupho, imaphi amaphupho nawo? Ngidinga umuntu wesifazane ozokwazi ukuthi understand indlela engiyona ukuthi mina ngiyabathanda abantu futhi ngiyaphila nabantu futhi ngiyathanda nokusiza abantu. Owazi ukuthi ngenza noma yini ukuze ngisize abanye abantu. So wena kahle hle ufuna ukuba ku relationship with umuntu owazi ukuthi uthanda abantu. Owazi ukuthi ngithanda abantu noma yena ngaba ngabathanda abantu kodwa indlela engiyona ekwazi ukuthi eyamukele. Okay. Besides inhlonipho yini enye ubhekayo nje kumuntu wesifazane?
enye into engibheka umuntu wesifazane uyabona isineke inhlonipho ukusithanda uyabo uma ngabe uzithanda umuntu wesifazane ngisho abantu bayakuhlonipha uyabo Yaqinisile. ngithi nje mabe ngubuka indlela ogqoke ngayo ngiyasho ukuthi hawo shuthi yonke lento bengiyifuna iyona Hayi kushuthi. Hayi ngiyabuza. Nazo ingane? nginayo iyodwa ingane wena unayo kwangathi uyangabaza nje Yo. Ingane. Uma wengane? uma wengane sahlukana kudala so nesikhathi nje impela sahlukana yizo njalo izimo zasemhlabeni lezi othandweni lapho ehlukumezeka khona ngoba phela kwesinye isikhathi abanye abantu bake besibeze ngothando kanti abazile ngothando bazohlukumeza uyabona into kanjalo nanokuthi umuntu uzama ukuthi umkhalime mangabenza izinto ezingekho right engakulaleli ekhethe yena ukuthi ephike nabangani ugcine ningabonisani nigcine nihlukana uyayibona izime kanjalo Ya, baringane yo. Ihlala nayo noma hayi abazali noma ihlala noma wayo. hayi ihlala noma wayo kodwa ke ngiyayinakekela ngoba ingane yami Shuthi nisabonana noma wengane. hayi asibonani noma wengane asibonani ngike ngithumele nje imali kugogo ekwazi ukuthi ayithengele lezo zinto lezo Oh, at least uyayithanda ingane yakhe. Seneminyaka manje? uneminyaka u3 Oh, usukhulisile bani? impela At sengikhulisile least ukhulisile. so nje bengifisa ukuthi ngiqale impilo kabusha nawe ngoba sengihlukumezeke impela uthandweni uyabona uhlukumezeka uzugcina uba ngathi usiyamzonda umuntu wesifazane uyamzonda ngenxa yani uhlukumezeka kodwa ngoba sengibona wena ngiyabona ukuthi yonke lento bese ngiyinawo ngabantu besifazane iyokuphela kwayo ngiyakuthanda ntokazi ngiyaxolisa ukusho lento ngiqala ukukubona ngiyazi ukuthi abanye egameni esuthando basebenzisa ngendlela ongesiyona uyabo kodwa ke mina bengifisa ukuthi ungithembe kulamazwe ngiwashoyo unginikeze nje noma insuku embili ngikubonisa ukuthi ngikuthanda ngoba sengihlangane nawe la ngibhalele kule show nginethemba ukuthi yonke into kusukela namhlanje ngoba ngibonile ngiyaqala nokubona nginethemba ukuthi into yethu izohlangana ngoba usiyangazi ukuthi umuntu onjani Yeah. Yasebenza? yes ngiyasebenza Wenzani? hayi ngi-financial nje advisor Financial advisor. yes wena usebenza kuphi Mina I'm a beautician. I deal with makeup, hair, nails. I also do e-fashion, so ngiyathunga futhi. wow Yeah. usho ukuthi uzongithungela ilokho ishekela mhlana leli blue Thungela inqephu. hayibo uyabona ukuthi iyaqondana lento le nami bengufundile ukuthunga uyabo Yeah. ngicela ukuthi lesicelo engisicelayo namhlanje kube yinto elithatha serious ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi mina nawe kube ukuthi siyashada uyabo Yo. Uzofuna umshado already. ngifisa ukuthola nje umshado ikhona la nikwazi ukuthi niphile khona nikhulise izingane uyayibona na uma uyibuka into kwazi ukuthi mina nawe asifani kodwa siyafanelana zibuke mina bese uyibuka wena so uthanda umfana kanjani ungibona ngumfana kanjani nje wena Mengikubuke ngathi le nhlobo ethulayo, reserved, or down to earth. yeah Awuchazile ukuthi abantu uyabathanda bonakala ngathi uthanda abantu. impela Ngathi umuntu oyithembile futhi. kunjalo phela ngumfana walela mina emakhaya showe ngiyithembile ngiyazazi ngiyazethemba ukuthi yonke into uma ngabe ngiyenza kahle yonke into ngiyazethemba kakhulu wena usuyangazi uyabo usufundisa kanjani nje ehlangene angiyibonike ngokwami into engavimba ikhona enye into engavimba mhlasimbe ukuthi mina nawe sibe sothandweni kube ukuthi ngelinye ilanga siba nabatwana sakho umuzi ngoba phela iphupho lethu ukuthi ngelinye ilanga sibe nemizi angithi nawe kunjalo nalo ngithi iphupho lokuba nomuzi Nginalo. unalo yabo Kodwa phela yabo kuyibona lento leya manje ukuthi sometimes kungcono ukuthi abantu abanezingane bajole bodwa and then noma bangenazo bajole bodwa because kuba complicated from time to time.
Yebo. And ayikho into engiyisaba njengaleyo mina-ke ingane esikhulile futhi na-3. Yeah. Yo, Eyakho aningangaki? anginayo ingane mina. Awunayo ingane? Kodwa-ke ngifisa ukutshela la mazwi lawo okuyiwona amazwi engifisa ukuthi noma uhambe nawo, yabo? Ingane yami, ingane yakho, ithathe njengengane yakho. Angithi umuntu wesifazane wena. Woo! Ngicela ukuthi uyithathe njengengane yakho. Izokuhlonipha, uwumntwana ohloniphayo. Ukukhohlwa kwengane, ingane ihlala ekhaya kuma wayo, ngiyayinikeza nemali. Kuphela sahlangana noma wayo, imali ngiyinikeza ugogo wayo ukuze ikwazi ukuthi iphile. Ezizokuhlanganisa ngoba sila uthando. Uthando aliboni impela, baqinisima bese uthando aliboni. Kodwa mina nakho sengikwazile ukuthi ngigcine ngihlangane nawe. Ngiyajabula ukuthi ngihlangane nomuntu ofana nawe. Ngiyafisa ukuthi isicelo sami usamukele njengoba ngibhalela umuntu okuthiwa ngiyamthanda. Bangihlukumezile uthandweni kakhulu. Mathi bakuhlukumezile kanti bebekwenzani kangangani? Ngiyakubona ukuthi ngempela uyalisaba ngempela uthando. Uyabona ukuthola umuntu ongenalo iphupho empilweni ongazazi ukuthi ufunani, yabo? Bengithi umuntu ongenalo iphupho ongazazi ukuthi ufunani, umuntu ongaphuza utshwala ngeweekend, ethi iweekend enkulu, ephuza utshwala namhlanje, ikusasa insuku zilandelana. Lowo muntu ukhombisa ukuthi akanalo iphupho. Kanti-ke futhi enye into ebuye ibe inkinga kumina. Mina ngoba ngumfana wale emakhaya, ngikholelwa kakhulu ukuthi intombazane ayiwahamba lama weekend amakhulu. Uma bekuyisabatha intombazane iye esontweni. Yebo. Ngikholelwa kanjani. Ama-weekend amakhulu kanjani? Ilama weekend amakhulu ukuthola ukuthi kuyophuzwa, bayaphuza, badla nenyama, bahamba nabangani babo. Angithi mina ngibona ukuthi mina nginamngani, mhlawumbe ngaze kutshela. Anginamngani. La ngibona khona ngisuke ngihamba ngedwa. Kusukela nje ngikhula bengumfana ohlelele. Yo. Mana-ke ima-ke ma uthi lama weekend amakhulu okay ngiyakuzwa. Uqonda ukuthi amphunje umuntu ohamba ama-weekend nje ophuzayo. Noma uhamba ngeweekend, hamba nami njengomkhonyana wakho. Sihambe sobabili sokosa leyo nyama leyo. Uma ngabe uthi siyodla inhloko, sidle sobabili inhloko. Sibuyele endlini. Uyaphuza? Hayi, ngaleyo ndlela kancane nje. Kancane nje lokho okuyiwayinana lokho. Uthanda iwayini. Yeah. That's nice. Wena uyaphuza? Yeah. Uyabona ukuthi yonke into esikhulumayo nawe iya corresponda ngolimi lokucela iparish, yabo? Yonke into esikhulumayo iyafana. Yeah. So, ngoba sesikhulume kangaka, ikhona yini into engavimba wena ngokwakho? Ukhona umuntu onayo mhlasimpe ongaphazamisa ukuthi uthandana nami mhlasimpe? Besides nje ukusaba ingane, yabo? Ngiyabona. Cha. Akukho. But nje mentally angikakobi ready. Because obviously ngithi uyazi ukuthi umuntu onengane unama responsibilities amaningi. Ngiyabona. And ingane ayikhuliswa ngendlela efanayo, yabo? Ngiyabona. Unendlela yakho ukuyikhulisa ingane nomunye umuntu unendlela yakhe ukukhulisa ingane. Ngiyabona. And kuko konke lokho also need to understand ukuthi ingane nayo inesikhathi sayo nawe, nami nginesikhathi sami nawe. Kuyenzeka one time uthola ukuthi we planning something, mhlawumbe sifuna ukwenza something together, singakwazi because mhlawumbe khona inkinga nengane. Yabo? Ama plans wethu-ke lapho aseshabalela sephelile bese into nje yalutho. Kodwa-ke bengiyichazile lento. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa, ngiyaku-understand. Yo. Kodwa uyaqonda ukuthi kade ngifastela wena. Uyaqonda kodwa lokho ngifastela wena. Ngoba bengifisa ukuthi ngithole umuntu ofana nawe. Yonke into ewena, ukwakhiwa kwakho, indlela ophila ngayo, amaphupho ethu ayafana, siyinto eyodwa. Ithambisa inhliziyo ntokazi. Mhlasimpe uzongibona ngelinye iside, mhlasimpe uzongibona ukuthi ngumuntu obalulekileyo kuwena uma ngabe ususeduzane kwami. Ngiyazi khona uyaqala ukumbona futhi kunzima ukuthi ungitshele uqala ukumbona ukuthi uyanginikeza uthando. Ngoba kwesinye isikhathi
abafana uthando badlala ngalo kwesinye isikhathi umuntu uthi uyakuthanda kanti ufuna ukuzokuhlukumeza mina ngisoze ngakuhlukumeza ngithi mangabe ngibona wena ngibona imbali lapha kuwe ngibuka umuntu ofanele ngimvikele njengomuntu wesilisa ngibona umuntu enginekusasa naye muyeke omnye oseceleni kwami umntwana akasekho eduzane kwami uphila ekhaya koma wakhe ngikuchazelile eqaleni angithi okwami nawe ngiyenze ngijabule ungenza umuntu ebantwini uyabona indlela sengihlukumezeke ngakhona bengithi ngizosasa noma yini kodwa sengikubonile ukuthi awusiyona noma yini uyilo muntu kangimfuni impela ngiyakuzwa nami ngiyathanda indlela nje okhuluma ngayo ngiyakuzwa ukuthi serious ngalento eshoyo like ngiya-appreciate yabo but njengoba nawe usho ukuthi akukho lula ukuthi uma nithi uyamthanda nje umuntu uqale ukumbona yabo so Ngixolise nje ukuphazamisa inkulumo yenu ngiyabona ukuthi ngisakhuphuka ngizocheck ukuthi kuhamba kanjani kuyahlangana hayi khamba kahle ngiyakhamba kahle manje so into ekade ngifuna engicurious kakhulu ngayo kuyazi ukuthi njengoba niqala ukubonana anazana wethu how is it feeling is it not awkward is it not weird are you connecting vibe yeah ku right yini right in your connect na vibe awkward siya connect yes Bluetooth has been the Bluetooth is ready to pair the Bluetooth has been connected is stories kanjani yeah now uyavuma ngalapho uthi na connect ngathi nipendule ngifana no right like sikhuluma kahle bo right but ingane unengane iyodwa how manje kuyithi breaker even i1 how old is the child if I mind with na 3 years na 3 years so when une worry ukuthi basazobilana bayabuyelana nabantu nje ayibufethu yo so besides ingane asithatha ingane sibeke aside right nje ekhuluma kahle right niya connect sort of angeke ngisho connected to yeah kodwa phela for abantu abasaqala ukubonana ngisho there's also that ukuthi anazana so obviously you can connect but ukuthi nje at least niyazwana sometimes the connection is built over time yabo so if ingane is a deal breaker enkulu kuwena then how do you think this is going to end like the situation in it too angazi but bengimtshelile ukuthi mhlambe angazi sangabona ukuthi senze njani uzoshada kudala manje ongenayo ngoba akazi ukuthi nabamfihlele ngiyasaba but wonke umuntu wesilisa njengamanje unengane othi akanayo akayazi khona ukuthi yena akazi so muya ngengane usekude ukuthola i-true love futhi uzithole kaJesu ukuthi right indoda right unengane nje kuphela but yena ufriend niyaclicka niya-connecta ingane nje and also look at it this way angeke umthole umuntu perfect selite efunayo uzomyeka lo umtholo ongenangane angile uthi uyamyeka lokuphilayo uthola right omuhle ogqoka kahle osebenzayo onemali khona into nayo off ongeke uzuyithanda uthola ukuthi nje unsangweni noma uyistakwa so I don't know that's ngikubuza ukuthi how much of a deal breaker is lento yengane because ekugcineni kosuku angeke umthole perfect ongena nje okuthiwa nje right nje ukhandelwe wena nje uthika wonke ama-box so I don't know I'm not saying overlook ukuthi unengane if it's a deal breaker for you then it's a deal breaker but how much of a deal breaker is it something ukuthi uthi ubeka unyawo phansi you don't ubeka unyawo phansi I don't even like overlook it okay I'll respect that wena bhuti right ngayo yonke into yawathika ama-box yeah akanangane so akanangane mina okay so wena awufeel ngazathi khona into anayo mhlambe nawo yabo njengoba yena kuyena kuyi-deal breaker ukuthi wena unengane do you think she has a deal breaker othi nawo uma uyibuka ukuthi lana maybe no sikhulumile naye ngamchazela ukuthi ingane ayihlali kumina ihlala kubona no sengibuzela wena ukuthi khona into ongayithandi ngaye she doesn't expect that muhle yena lo muntu yena nto uyifuna impela manje uzomisa kanjani ibhoza ngoba nangu ethi indaba yengane cho akayihlangani ngempela ke hayi le ndaba fanele siyikhulume sibonisane kahle
Yazi le video ethi khahlela lo ngane. Hey khahlela lo ngane. Awusuzonuziphakade khahlela lo ngane ngiyadlala ngisami ngiyadlala. So how are we ending a conversation namhlanje? Are you saying mhlambe ufuna ukumbona second date, get to know him, or are you saying this is the last time you're even seeing each other? Nawe ngibuza wena ukuthi masuka la we date namhlanje, what happens next? What's the next step? Mina ngokwami bengifisa ukwazi ngamaphupho akho ukuthi wona amaphupho akho yabo. Obengakafiki lo phatha conversation. Okay, ngizonishiya ngiphi isikhathi ukuthi yabo, but masewatholile amaphupho wena ususho ukuthi this is the person you're looking for. Okay. And then second dates, vibes? Yeah, maybe. Second date. Yeah. I can push it to the second date. Just to see ukuthi ingane ingekho. Mhlawumbe ke singakhulumi ngayo mhlawumbe ngalo leyo date. Yeah, no, I get traumatized. Yeah. I feel you. Ukuthi nje mawubuka reality baningi kakhulu abanezingane. So now it's like at least iyodwa ke futhi abanye bakutshela ukuthi ziwu3 komama bahlukene yabo. So at least iyodwa. So that's why ngithi if he's a nice guy and he's ticking all the other boxes besides ingane, maybe then it's not so much of a bad idea yabo. Anginishiya ke so that uzokwazi ukuthola ngamaphupho akhe ni wrap up conversation, but I think ikhamba kahle. Ubona nje ukuthi there's a child, there's a baby in the khona ingane la endlini. But besides that, I think you're good right track. So ngicela ukuthi ngishiye all the best and all the best. Thank you. Mina ngazi lutho ngawe. Khona ngiyaqala ukubona kodwa bengifisa nje ukwazi ngawe ukuthi yini oyithandayo, yini oyifisayo. Ngoba kwesinye isikhathi kuye kube kuhle ukuthi ungene othandweni nomuntu onamaphupho ngempilo yabo. Mangithi onamaphupho ngempilo umuntu othi mhlambe ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ngibe nebhizinisi elu1, elu2, elu3. Yayibona into kanjani? Yeah. Yeah, when it comes to that, amaphupho ngilo umuntu vela ngikwazi ukuhlala ngenze lutho nje. I'm a very busy person because one thing is nginobaba ne. Ngiyabona. And ubaba mngikhulise kahle kamnandi. Ngiyabona. So my dream one day is ukuthi ngikwazi ukuthi ngimbonge ukuthi ubile khona empilweni yami ngize ngibe la engifisa ukuba khona. Ngiyabona. At least I'm giving myself mhlawumbe noma 5 years, at least 2 years for goal etho ukuthi mhlawumbe ngibe sengine business lami elithi mina. Ngiyabona. And I'm hoping ukuthi in the near future ngingaba nama franchise, as I did mention. Wow. I'm in beauty. I work with izandla zami kakhulu. Ngiyabona. So yeah, I see myself as a businesswoman, a very successful businesswoman, and imali. Sebenza imali, yeah. Ngiyakuzwa. Ngiyajabula. Mina ngumuntu othanda amabhizinisi ke futhi like ukubhaka, uyabo? Ngidayisela abantu amakhekhe. Ngumuntu onephupho lokuba ne-laundry, ngisiza abantu ngibawashele. Izinto zethu ngathi ziyafana. Yabo? Yeah, because nginale nkinga le ingane kushuthi ke we can try sibone ukuthi emva kwesikhashana soyenza kanjani, mhlawumbe sisazophinde sibonane futhi just to get to know each other better. Singazama, kusho ukuthi singazama. Ukuthi sibonane like on another date singazama. Oh, okay. Awunankinga nendaba yomntwana ngoba ngichazile sohlale, awunankinga. Indaba yomntwana? No, ikhona ingakho ngisho ukuthi we can do like a second date. Ngiyabona. So that sizowazana like kancane. Oh. Because obviously yabo manje kusana le nto ukuthi ngithuki ukuthi saqala ukumbona. Yabo yonke leyo. Hayi ngiyakuzwa. Zwayi. Mhlawumbe just enjoy each other's company. Sihlale nje chill. Ngiyabona. Kodwa ungibone ngumuntu ongakwazi ukuphila nawe othandweni noma. Yeah. Singaphila othandweni. Hawu, intombi sowukuvuma nje kuphela ngoba sowukuvuma nje ngoba phela uyaqala ukumbona. Kuba nzima vele nosiko lwezulu intombi ayimani ivuma nje ukuzikhona. Hayi ngiyabonga kakhulu. Anginkinga. Hayi idate yami namhlanje ihambe kahle. Ngijabulile nje ukubona umuntu ube ngimfuni. Bengibhalele ukuthi ngiyamfuna. Uyena impela ke lona, uyabona uyena lo bengibone ephusheni. Uyena impela yonke into ekuyena ukuzotha kwakhe
Ungabubuka nje sina sifana kodwa siyafanelana naye. I-date yami ibi-right namhlanje ihambe kahle, it was exciting, a good experience nje. Kumnandi vele ukuthi uhlangane nabantu abasha. Yeah, it was fine. Into engiyithande kakhulu ngentokazi namhlanje ukuthi uthobile, uyabo, uyafana nami, umuntu ohloniphayo. Kanti mangabe sikhuluma uyakwazi ukuthi kube khona into okunikeza yona engamacebo. Ngiyabona ukuthi mina na umuntu wesifazane singakude ngempilo uma ungathiwa singena othandweni. Uyabo? The life yami about today is getting to know a new person. Just Into engayithanda ngedate namhlanje ukuthi elokhe khuluma ngendaba yengane ukuthi umntwana nginomntwana ngoba phela isipho sikaNkulunkulu lesi siphiwe umdali. Kangeke ngise ngiyilahle ingane yami ngoba isipho samdali sawukho umgqomo olahla kuyona. Uyabo? my least favorite thing namanje ngisasho ubhuti nengane. Ela. Into engingathanda ukuthi ngisho kunomfundo ukuthi noma ngasiphi isikhathi kusekuseni noma kusebusuku ngizohlele ngimthanda mina. Uthando enginalo na alisoze lashintsha futhi akasekho omunye umuntu engiyongithi ngiyamqalaza uyena kuphela usenhlizweni yami njengamanje. Engathanda ukisho kuceluna namhlanje is that with what I've gathered ukuthi ngimbonile namhlanje, he seems like a very nice person, amazing. I love his personality. Ngimfisela nje yonke into enhle konke okuhle, and with ama business akhe lawa awenzayo ngimfisela nje konke okuhle. As I did mention again, sangafisa ukuthi sihlabe siphinde sihlale futhi sazane kangcono, but nje uzomthola umuntu wakhe. All right. Into engayisho kubantu besifazane abangenazo izingane. Ngingathi noma ngathiwana ushelo umuntu onengane, lokho kufanele ukwamukele ngoba uthando alukho ngokuthi khona ingane, kepha kumina ngaphakathi ngumuntu wesilisa. Ayikho enye into efaka umntwana. Uthando lwami naye soya naye emshadweni ngoba ngimshelile mina ngomuntu wesilisa kunamaphupho naye. Abantu besifazane fanele bazi ukuthi umuntu noma ngathiwa umfana unengane eziwu7 kodwa uma ngabe kushela fanele umnikeze uthando. Into engayisho kubo bonke abafana abanengane abangifunayo is ngicela nifune abanengane. I-life isikorokoro ifana nalogandaganda. Mangabe ushimile kushuthi nawe i-love life yakho ifana nalogandaganda isikorokoro. Wathi ngisho umjitho onengane. Then ufana nalogandaganda. Kushongo mina nje nguzinqumalo ngishitshela amagiya. Zinquma! Thank you so much for tuning in, and this is how we wrap up today's episode of I Have a Crush on You. Please do remember it is season 2 igama nguSinengwa Kanene. But of course, if we VIP asemhlabeni, then you get to call me under my 2000. But sit down and out in Durban. Ihambe kahle dates, but I think the only thing that was missing, or the ihambe nje wrong, yaba off, indaba yokuthi umjitha unengane. So I don't know, man, but I do remember ukuthi khona umjitha owakwaba on this very show uSibu owathi nje isolution onengane akajolona unengane, ongenangane akakungenangane. Singamixani manje ngathi sikhandi chaos siyaxubana nakhona futhi still akushongo mina ngubani ngishintsha amagiya zinxuma. If you haven't subscribed to this awesome channel, please do best to subscribe njengamanje, like this video, drop your comments and tell us what you think, and then also remember to follow us on social media as well. It is Select Africa TV. Nami ngikhona enkundleni zokuxhumana ngusine okwanene, but of course ungangithola as Antama 2000. Okwamanje sivala la ngifaka i-full clutch half break. Ngiyabrika ngithi driver wo siyadilika. I Camille ngiyobumrapper yazini. Happy Tuesday and good night. Thank you so much for tuning into the show. Love you loads.